Ngenxa yokuthemba umuntu mina ngangacishe ngashona. Kwakudlala iPirate nePlatinum Stars kuyifinal eMTN 8 angisakhumbula uma ngo2014 or 2015. Ngisebenza egarage sizoshayisa ngo10 ebusuku kuLouis Sport eJozi. Bese omunye umjita udriver itaxi athi ke kimi hayi mangishayisa mina ngo10 mangiqeda ukulayisha la ngizohamba ngiyobuka eJulius iBond vele lizobe ngaphela iPirate ya draw vele kuyacaca ukuthi izwa extra time hayi ngivuma ukuthi uzohamba nezinye izingane abahlala nazo nje around lapha elongana neJulius. Ngivume nomunye umjita esisebenza naye sambe naye kumjita. Masifika lapha amajita siba yi3 lo mjita driver lo mjita engisebenza naye bese kuba yimi nezingane ke lezi ingane khona sisebenza naye vele egarage omdala nje kunami mangapha eMsingi emachuneni. Athi sisi awuyiyolala wena ithi naye ngiyiyolala lami ngihamba nani hayi sabe lapho ngempela kufike kube mnandi ke lapha hayi zishi la kunengane enhle eme kahle angiqali ikifike egarage izothenga laba bane ibale limhlophe ke labaphiwe ibale limhlophe. Okay vela ngibajwayelanga kangaka abangikhulanga labo so kunalokho kubasabanyana nje okuncane. Lengane manje libelele nje izama ukuqona isamehlo nami ngiyabona ayibo zishaphi la manje yabo. Okay ayisiqhubeke kube mnandi ayithe isuka ingane avela shintsha indawo yokuhlala zohlala eduze kwami vele lami sengithe ukuplaka nayo iplakile. Bese ingane mayifika eduze kwami icele nje ukushintshana ngamanamba aqala ingizisho igama nami hayi ngizisho igama icela ukushintshana ngamagama ngamanamba shintshana ngamanamba sazane ke. Okay ayivele kuqhubeke kuyadansa la vele ke nami ngicine sengidansa yabo ivele izodansa nami and ukudansa kwayo lokho kudansa lokho nje akubona ukuthi yazini konke ayifunayo phela ukuthi la. Okay vele base kushaya isikhathi ukuthi kuyahanjwa la sekufuneke sahambe ithi ingane ngihamba nawe yabo ngitshele mina akunakinga mina vele ngihlala elonganeni la ngihlala khona ihostel kodwa kunemkhukhu ngaphandle kunomkhukhu nami wami lapha bese ngithi mina kuyona asambeni ke so kodwa umkhukhu ke lapha ithi lutho khululeka so endlini yami ngitshela ngeke ngikhonukela endlini umuntu esifazane yabo ithi yona ngihlala noma kodwa ne bedroom yami noma ne bedroom yakhe uma ulala nengane yami mina ngilala ngedwa endlini yami. Ngimbuza ukuthi ubaba wengane athi awukade ngahlukana naye amchaze kubaba wengane yabona. Okay baba wengane amchaza ukuthi umuntu omthetho yabo usebenza ngehlezi siphethe isibhamu vele kodwa nje akasathandani nawe sahlukana naye so nje akwenzeka afike lapha and vele mawuze lapha awungeni ungazi ukuthi ubani ulandwa umuntu ongaphakathi yabo. Ngivuma kodwa khona kungishiyayo ngiye lapha mangifika lapha lapha na kumnandi angifuna ukukhohlisa ngiphatha kahle usisi lona vele sidakiwe yazi zenzeke silale ngizongena night shift ngakusasa iSunday kusekuseni avuke futhi ngitotosa usisi wabantu kumnandi kahle ngikhululekile la kanti ngesikhathi sisetaxini usisi lo ngisebenza naye mdala kakhulu nje kunami athi inhlanhla yazi lento oyenza yangiyithanda uyaza kufanele ngabe uhamba nentombazana kulalo endlini nentombazana imthetho hayi ngamhlala kanje athi ya uhlala kanjalo vele uqinisile kodwa lo muntu bene boyfriend yakhe kwenzakaleni ngayo mayichazela ngithi mina ukuthi bahlukana yabona nakhona ngazi ukuthi bahlukana kudala kwanje sekusemini eselethe ukudla ngadla mangiqeda nje ukudla ingene icall yendoda idoza la egedeni zongivulela la isecurity kushuthi liyanqaba ukumvulela athi ke hey uyaphi kimi yabo nje ayichithe yabo indoda wena uzongivulela egedeni ngibuye lo mqondo ukuthi yazini njoba ifona kanje le ndoda ingagcina ingenile lapha ngaphandle kwemvume yakhe lo ngivele ngiphume iroom labo ne bathroom yabo yabo nje kune passage bese bayi bathroom bese bayi kitchen labo bese ba ma bedroom abo ngivele ngiphume ngene ebathroom yabo mangingene ebathroom yabo ngezwe nje ngendoda isivula isicapha kabuhlungu kanjani ngqabela ngizongivulela wena angithi heqe uvala ukuthi lo muntu ngabe ungifica lapha ngaphakathi bekuzokwenzakalani kwakuphuma la ngazi uphuma kanjani ngesecurity gedeni angeke ngikwazi ukuya ngiyophuma ngedwa kufanele ngiphume naye ngafonela lo sisi lo engisebenza naye ukuthi sisi sengigaxele lento buyisiyenzekile ngicela uphuthume uzongilana athi okay angazi mise ukuthi uzongivumela kodwa liyangazi mhlambe ngangivumela ukuthi ngizothi ngendlini yakhe lo yabona
eze ngempela siswabantu aqale kumina ke toilet athathe mina bese ya endlini kalo esehamba nami sibe ngabantu abazoboleka into yokugcoba ikhanda yabo sinike kusisi lo into yokugcoba ikhanda phumeka sisikhapha ka usibeke egedini siphumeke sesiphuma sesibathathu ezobuyele ukukhuluma neboyfriend yakhe umesesho usisi lo engihamba naye uthi labantu ngolesibili bebendawonye abahlukene labantu laba uma kwenza mhlawumbe ukuthi baxabene kodwa kuyobe into yamanje sisters mase ngikhuluma naye intambama ke efonini usiyalivuma iqiniso cha bahlukane ngolesithathu isonto namhlanje yena umgqibe sethatha indoda ukuthi azolala naye endlini uthi wahlukana nobaba wengane sibindi namanga banawo abantu besifazane bangakubulalisa uma umuntu mhlambe ongakwazi ukubona ingozi lapho ngafunda esinye isifundo mina mhlambe nawe uyofunda esinye isifundo kule nto ngixoxayo la